Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone abantu ababili kwathi abanye balimala kabuhlungana ngesikhathi kwenzeka isphihli sengozi kutholana phezulu izimoto ezimbili iIsuzu ukanye neHyundai ku Oxford Road. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone lelikhasi wamuyelekele igama lami ngosibonga konke wakandwana Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kushone abantu ababili kwathi abanye balimala kabuhlungana ngesikhathi kwenzeka isphihli sengozi ku Oxford Road. Abezo sizo oluphuthumayo reaction unit South Africa babizwe endaweni yesigameko bafika ngokukhulu ukushesha bathola uhlobo lemonti iHyundai Elantra kanye neIsuzu emhlophe zishayisene kwashona abantu ababili obe umshayeli weIsuzu kanye noweHyundai kube ukuthi kwiIsuzu bekunengane encane elimale kabuhlungwane kanye nakuyiHyundai babe sebesizwa khona endaweni yesigameko nduba bephuthunyiswe esibhedlela. Imbangela yengozi namanje ayikazi ukuthi ngabe kube yini. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.